bafethu uyabona nje angibingelele kodwa uyabona inhliziyo yami ibhlungu kakhulu mangibona abantu besifazane beshona bebulawa amadoda. Buhlungu kakhulu lento futhi bafethu ifikisa inyembezi. Angena ke mina umuntu ozwelayo kodwa uyabona le yale ntombazane wase Eastern Cape mangaphosise kuthiwa namhla uma ukuthi ubungakayizwa leyo ndaba ibhlungu mfethu. Hayi ibhlungu bafethu, angifuni ukuqamba amanga, ifikisa inyembezi. Ukuthi ingane yabantu ikholiswa abazali, ifunde, isebenze, iafode, ibe nemoto yayo, mayisithi ingena othandweni ngenhloso yokuthi nayo ifuna uthando ukuze iphatheke kahle, kanti isiwe iphonse egodini. Yabo, so ibhlungu lento le. Angisho ukuthi abantu besifazane bamsulwa, kodwa ngithi mawuyindoda kufuna wazi ukuthi umuntu wesifazane ufana nengane. Ufana nengane umuntu wesifazane. Mawubona ukuthi uyakuhlula ukumkhona, kungcono mfethu umyeke kunokuthi umbulale. Buhlungu leyanto ngoba labantu laba bakwazi ukuyivikela, abakwazi ukuyilwela nje. Yabo, so nje ingiphathe kabuhlungu kakhulu le ndaba ukubona ingane ishone inemidwa ishona ivaleka amehlo, in the name of love. In the name of love. Yabona abantu mzwane baqonda ukuthi ngeke uyilawule impilo yomunye umuntu mfowethu. Inhloso yokuthandana ukuthi akubanjiswane, hayi ukuthi akulawulwane. Manje abanye abantu bayayiphambanisa lento kuthi makuthandwana omunye acabanga ukuthi lo omunye uzokulawula. Mfethu, ngeke umlawule umuntu omthole emdala na umdala, kodwa into eyenziwayo kuyabanjiswana othandweni. Ingakho lento ithi ukuthandana. Ukuthandana okusho ukuthi ngiyakuthanda uyangithanda. So umuntu bengabe umthanda naye ekuthanda, ngeke mfethu, ngeke uzomlimaze kanje mfethu. Khona izinto efuna siyixoxeni bafethu njengabantu besilisa. Mina ngizixoxa njengomuntu wesilisa, ngizixoxa njengomholi, ngizixoxa njengenkosi, ngizixoxa njengenyanga, ngixoxa njengomelaphi lezi zinto bafethu. Yeke mase ke mhlawumbe ake ngixwayise ukuze singahlali sikhuluma into eyodwa njalo, ukuthi ke bengabe umuntu wesimame umbona ngani umuntu ngelinye ilanga ozokubulala, umbona ngani umuntu ngelinye ilanga ozokubukanisa nabantu, umbona ngani umuntu ngelinye ilanga ozokuphuca konke nakho. Beke umuntu wesifazane number 1 emhlabeni bafethu, konke fasexoxeni, asikwazi ukuba msulwa. Asikwazi ukuba msulwa. Ngeke indoda ibe msulwa, ngeke umuntu wesifazane abe msulwa. Asikwazi ukuba msulwa 100%. Singafisa ukuba msulwa, kodwa mase kuba msulwa abanye bayakwazi ukuba msulwa mhlawumbe unyaka owodwa, mhlawumbe omunye abantu zibe u2 inyaka umuntu emsulwa, omunye zibe u3, kodwa kuthi siya ko5 years ko7 years uyabona ukuthi sezikhona izilingo ezikhona. So ngeke umuntu ngesilingo nje elungekile noma kwenzekeni bese uthi uzombulala, ngoba vele sisemhlabeni bafethu ngelona ikhaya lethu, elithi ikhaya lisemazulwini. Kodwa le mazulwini akufanele uhambe ngentando yomuntu, ufuna uhambe ngoba sekuvuma uNkulunkulu ukuthi ahamba, hayi ngentando yomuntu. So bengabe umuntu wesimame umbona ngani umuntu oyingozi? Umuntu wesilisa beke wakushaya kanye, wakushaya kanye ekushaye nje kanye mfowethu, ngiyakutshela mina uyophinda kushaye futhi ngelinye ilanga. And mase kushaya ngelinye ilanga sizoqina isandla compared lokho lento iyakhula, iya nokujwayela ngoba suze waqala wamshaya
sesizoqina-ke isandla in future. Okusho ukuthi umuntu wesilisa wakho beke wakushaya, saxabana nisakhuzana, mhlambe sakukhuza ekuvimba ekubamba, kodwa uyabona mase kushaya adonsa induku afinqa isibhakela asichimfe esihlweni, akasichimfe kuhlweni isibhakela. Hayi ngeke madoda, emva kalokho angaliboni iphutha lakhe nalokho afuna ukubrema hayi bekushaye kanye umuntu wesifazane, umuntu wesilisa beke wakusabisa kwesibili wathi uzokushaya noma kuthiwa umthanda kanjani, hamba ungawubekezeleli ushidi, ungawubekezeleli ushidi. Futhi ayisuke lento yokuthi kube ngazi ukuthi ngoba khona into eyakhekayo bengabe unthana nomuntu kube ngathi mawuhlukana naye kube ngathi lokusamthola omunye, kube ngathi ngekusaqhubeka kanempilo. Kusuke sekuyidemoni lelo, kusuke sekuyidemoni yenizima kabi nje, khona into evela ikuvala ingqondo kube ngathi hey ngizophila kanjani ngaphandle kwakhe, ngizokwenza ilalela idemoni. Once wakhona into ethi ngizophila kanjani, ithi into ubuphile ngakabukhona, so uzohlulwa yini ukuphila futhi noma esesukile. Kodwa leyo nto abantu abaningi iyona egcina ibabamba kuma toxic relationship. Athi umuntu uma ngabe ngishiya la ngekuphileke, noma ethi uyazama ukuphuma ungalaleki one day, vele phela umuntu bengabe kade umthanda mfowethu kakhulu, vele ngeke ulala uvuka ukuthi uyaphuma, siyakwazi lokho. Kodwa khona into efuna isibindi, mawusibambile isibindi lento iyadlula, kuthi kuphela isonto nje so isidlulile, idlula kancane kancane kancane, gcine kuphumeka nje impela kuyena. Kuyahlukaneka nje nomuntu, ngoba khona isikhathi la kumele uthi yabo la manje sengikhetha impilo kunokufa. Uyakwazi mfethu umuntu nomuntu ngicela manje abheke eyakhe i-relationship la ikhona, sekuye washawa yini kwi-relationship yakho, yabo. Uma ngabe nama problems niyakwazi ukwasolva noma asolva ngenduku. Ayikho ke problem esolva ngenduku bafethu. Ngisho einganeni, ngisho ekolini yavalwa lento, ngisho einganeni yavalwa uyizela ingane, ayikho problem esolva ngenduku, yabo. Ngoba umuntu once wamfaka induku kanye uyifaka njalo induku kuyena. So nje ngithi bandla odadewethu laba ababulawa amadoda, ngithi may their soul please rest in peace. Rest in peace, baze balale ngokuphumula. Kodwa engikushoyo mina ubulungiswa abazobuthola sikhona emhlabeni, nathi sokwenza noma yini ukuthi ubulungiswa babuthole, sokwenza noma yini. Mawuyindoda nje awuphikisana nomuntu wesifazane, ngoba one ufuna wazi ukuthi umuntu wesifazane ufana nengane, ingane iyaba careless, ingane iyakhuluma emlomeni, ingane iyakuthanda ukukhala, ingane iyakuthanda ukuncengwa. So umuntu wakho befuna ukuncengwa kulona iphutha lelo, umuntu wakho bengabe ekhuluma kakhulu, vele umuntu wesifazane wena izinto you need to understand ukuthi uma ungena umuntu, uma uthanda umuntu wesifazane uthanda umuntu onjani, uthanda umuntu vele isithubeni ozodinwa ekufuze wena ukwazi ukumehlisa ekudineni kwakhe, angathi bedina wena bese umenza dinwe mo. Ayangikho right, yabo nje ukubona abantu besifazane belimele kangaka beshona bebulawa amadoda, and lento angazi sikukhulunywe kangaki eyokuthi indoda hlonipha umuntu wesifazane. And most yalama relationship lawa asuke toxic na ingozi, abantu bayahlala kona, umuntu ahlale bona ukuthi akufanele kodwa ahlale, uthi mawumtshela naye uthi lalela phuma, ubone ukuthi uyafisa kodwa inhliziyo ayivumi. Sengithi mina odlubulundela uphume ngoba usuke egcineni isiphetho singeke size sibe sihle. Cha, angizile namaningi namhlanje, bengithi nje ake ngizokhuluma ngale ndaba le yodadewethu ababulawa amadoda. Ayadina amadoda manje, ayadina amadoda, ayasiphoxa, ayasiphoxa, ayasiphoxa bafethu. Ngiyabona impela abanye bayangibingelela abafethu, abanye bathini ngiyabonga abafethu, kodwa ngithi ake sibambisane njengamanje sike sivikeleni abantu besimame. Sanibonani bodadewethu, sanibonani bafowethu, sanibonani my brothers and sisters. Ukingibhaka uthi nje umoya wami udown bafethu, yabo udown, yabo. Ngiyabona impela ubuginqiginqi abantu besifazane bebulawa amadoda, udown umoya wami,
yabo ngiyacela bengabe uyindoda mfethu out there mfethu bengabe unama challenges nomuntu wakho ngcono fika mfethu sixoxe mfethu sihlale phansi sibone singayilungisa kanjani peacefully umsebenzi wethu ikona ukulungisa peacefully ngamane mfethu ufike sihlaleleni sixoxeleni sidodisane ngcono njengamadoda sihlaleni phansi nifike kumina ngcono kwenziwe indlela uyabona nje sinenkonzo enkulu nje ngomhla ka4 June bafethe ngathi ningafika nje kakhulu sike ziningi izinto esokhulisana kuzona ngoba vele impilo ifuna sikhulisaneni bafethu impilo ifuna sivikelaneni impilo ifuna sinqobelaneni yabo impilo nje ifuna kubanjiswana ingakho nje kunale nkonzo enkulu abantu abaningi abazongivuma ngayo engomhla ka4 June yabo izobe ilive khosini kobe kumnandi kakhulu khona ngisho abaculi begospel abazobe khona ngisafihla induku emqubeni nje ngizobadedela kodwa yabo kobe kumnandi nje impela kobe kunje bonke laba bethi King Bhaka sicela usisize King Bhaka sicela ukusize ilona langa ke leliyana ke batata ngiyabazonda labo lova bafethu ababulala lamantombazane lawa ngiyabazonda bafethu ngiyabazonda ngiyabazonda yabo ngiyabazonda and njengoba ngibazonda ngisho bangaboshwa amaphoyisa funa ukuqamba amanga ngizolandela nokuthi iliphi ijele umuntu aboshwa kulona bese ngithinta ke abangaphakathi bathi nje ukubaqeqesha ngizokwenza noma yini ngifuna ukuqamba amanga nje mina gcwala yabo namagunya nje ngaphakathi ejele nawo ngicela le ndaba ayisukumele ngiyazi maningi amagunya la angibukayo bafowethu makufika umuntu lawo ngaphakathi uyabo ngoba nakho ebulale umuntu wesifazane dilani naye bafowethu nathi la ngaphandle sizobona ukuthi sinisiza kanjani ningaphakathi lapho dilani naye umuntu bafethu bonke wesifazane asinankinga nalaba abayintshontshela izimali yabo ivele lokho nje asinankinga nabayintshontshela izimali emabhenki futhi yabo ngeke nje silo sethi umuntu unjani untshontsha imali yebhenki asinankinga nabo labo futhi labo nje ufuna bathi mabeboshwa bafike lapho benze iplan kwazi ukuphileka phela asinankinga nabe imali kodwa yabona ababulalayo sinenkinga lo ntshontsha imali zebhenki uzikhombisa ukulayitha loyo thina phela sinawo umona bafethu ngeke sithi kanje oyintshontshela imali zebhenki nje ulayithe kakhulu leyo muntu ulayithe kakhulu yabo nje lenyanga lekuthuma abalenge bafethu ngonitshela iqiniso mina yabo nje ngoba nje bafethu lecala elihambayo icala lokulayitha le khona icala othi mawulenzile sibona ukuthi inyoni straight yabo lo bwa intombazana uminyoni kodwa yabona uma abalenge lahambayo le mali icala lokulayitha mina bengamazi uma abalenge uthola ithe kangaka ukuthi angakwazi ukuthi nje hamba amacala nje phela amacala ensizwa amacala lawo bengabahanjwa yithini no King Bhaka lawo amacala othi mawukhuna ngecala kukhulunywa ngento wonke umuntu othi hayi bekufanele iwona amacala ongathi makuthiwa ngelinye ilanga siyahamba so King Bhaka ongathi noma kuthiwa uboshiwe uthi mawuthi hayi kuno 103 million nani zisho negebengu ukuthi hayi bekufanele kona icala okuthiwa hayi wenzani hayi leli kodwa leli lokubantu besifazana yabo nje mangiqhathanisa leli cala lomuntu wesifazana ofile necala likaMabalengwe lelathi kade boshiwe uMabalengwe inkunzi ngoba uyabotha ulayithile nje uyabo ulayithile nje kodwa leli lokubulala umnyoni lobo yabo angisho ukuthi uMabalengwe wayitshontsha imali noma akayintshontshanga kodwa ngithi icala lahambayo lokulayitha ngeke ngishajele uhlukumezeke baba uthi kuno 103 million kade uhlanganise eminyango ngeke baba phela siyazazi igebengu ziyakuhlonipha lapho kodwa makuthi ushaye ubuya umuntu esifazane into okunqunywa into okufa uyinto okugwetshwa emhlabeni okugwetshwa ngisho ezulwini into okuhamba nje emhlabeni ayisuka mina ke badla mina nje nginenkululeko yami yokukhuluma ngaphandle kokusaba nokusatshiswa ngineyami nje inkululeko
uyabona izinto nje mina ngizenza ngendlela yami ingakho nje ngikwazi ukuya emzini womuntu ngaya kokhipha ngakhipha iwele laningcwatshe phambi komnyango ngokukhulu ukukhululeka nokungasatshiswa kodwa umndeni ukhululekile manje ngaliveza ugebhezi lewele ngayiveza ingubo ngizimba phansi emhlabathini ngaveza yabo kodwa benge ngisaqala ke manje ngilonga ngithi hayi ngisaya emaphoyiseni ngiyoveza hayi lalela la mina bengiyodila nomoya omubi emzini womuntu moya omubi bengiyodila nje nomoya omubi mina emzini womuntu mase ngukhiphile into ebebaleke kumina ukuthi umndeni awuphili kahle yabo ngoba phela ngeke mina ngilonge ngamaphoyiseni mase ngifika khona kuzoqala kubheka ukuthi lo muntu wangcwatshwa kanjani phambi komnyango sengigaxelisa abantu ke manje bakulowo muzi ukuthi bangcwaba umuntu phambi komnyango phela umngcwaba umuntu phambi komnyango kuyicala umuntu nje akavela ngcatshwa umuntu kunendlela umuntu angcwatshwa ngayo awukwazi ukushona ingane usuyagumba la usuyayingcwaba yabo mina ke njengomuntu owumelaphi ngeke nje ngithi hayi ngoba sengibonile kwangcwatshwa ingane sengiye emaphoyiseni kwangabi kwangamhlamba ukuthi ishonile kwayileyo ngane sekufuna mina ngiyoreporta leyo nto mina ngizosiza lo muntu ongiqashitha ngimsize ukuthi imndeni ifamily ya previously yayenze njani akuwona umsebenzi wami ukugaxelisa mina ukusiza labo into ebalekile yabo boyibonela bona ngaba ngizoya epolice station manje seka investigate yayishone nini leyo ngane yayishone kanjani kwakwenzekeni sekulanda imndeni eyayila nami sengilonga zoba ufakazi ngathi ngisididide mina ngisona isididide mina sengizolo ngikhuluma ke hayi wena yini ubone kanjani mina ngiyinkunzi mina ngiyinkosi mina bese efika umuntu ekhanda mina ngiyacheck ukuthi ushaba yini mase ngiyahamba ngiyolungisa leyo nto mangilungisa ngisiza lo ngibizile dila naleyo nto ngiyakhipha yabo mhlawumbe abantu aba understand mina ngo 2017 if I'm not mistaken yabo 2017 mina kunengane yayishawe isilwane yayiphasela umatric ngizoyenza ivideo ngenikhombise leyo nto yabo yayiphasela umatric ashaba isilwane iqede ulimi lagcwala umlomo kwaphuma amahlulu ngamakhala nangomlomo safutheka isisu leyo ngane ngayisiza mina ayikho intathele engafikanga yabo ayikho intathele engafikanga kukhulunywa ngendaba yaleyo nto kodwa kukho ngisho yodwa yapha istory ngoba leyo ngane ngayisiza iyasibelethe isilwane saphuma saba ingane sabonakala angifiki nje mina nokusiza into ezibucayi mina yasikhipha saba ingane sabonakala uyabo kwafika intathele ebhala amaphepha esingisa wesizulu kwafika ababeqhamuka bethunywe MEC waka health ngaleso sikhathi kwakusebongiseni Dlomo MEC waka health kwafika babekhona bathi bayafika bathi no kwangakathiwa nokuthi king kwasekuthiwa bhaka kwathiwa no bhaka this is too much actually umsiza kanjani lo mntwana ngathi hayi nakho umbukeni bathi bayamhlola amahlula agcwele umlomo agcwele amakhala even la elokhuzeni la la ngaphakathi la kwisikali kuyabo kwakade nje ubuchopho buphazamisekile yabo bavele bangiboka ukuthi ngisiza umuntu yonto leka akazi kukhulunywe ngayo akazi ibhalwe ngoba yini ngangisebenzile so nje mina ukusebenza imoya emibi umsebenzi wami ingakho namanje nje ngikhuluma ngalo bhoti lo ngithi umoya omubi lo bhoti lo lukwazi ukubulala umuntu wesifazane kabuhlungu kanje umoya omubi yilo moya esidila nawo ke thina loyo umoya omubi yabo yabo ingakho nje mina ngingasabi ngisho ngigcwala umlomo ngithi mina wami ugobelo wasemazulwini ngoba ngelinye ilanga mina ngifunga lo ngithi nginogobela wasemhlabeni into ezobuyife kusasa usefile ugobela wami ngithi nginoNkulunkulu wasemhlabeni kuthi usefile uNkulunkulu nomboshiwe uNkulunkulu ngithi nginenyanga yasemhlabeni kuthi uyifile noma iboshiwe angibhayizi nje mina nawe ngiyakucela usekhaya ukuthi ngicela kusuka namhlanje ugobela wakho kube uNkulunkulu ngoba uyena umuntu oyisiqalo futhi oyisiphetho ungezwe labantu abayimayo futhi mina ngisazokhomba nje inyanga eziningi ukuthi angizoyifaka inyanga eziningi ukuthi azibe nogobela basemazulwini ukuze ziyebe ukubhayiza yabo kwa manje izinyanga zibhayiziswa ukuthi zihamba zithi gobela zisho kubantu abanamabhadi ngizoyifaka nje inyanga eziningi enhlanhla ke inyanga eziningi ziyangihlonipha nje yabo ziyangihlonipha nje yabo nje bangabali inyanga ezingihloniphayo la nami futhi engihloniphayo ziningi kakhulu siyangihlonipha inyanga eziningi ngizozifaka lapho mina yabo
ngizozifaka ukuthi ukugobela uyedwa emhlabeni uNkulunkulu ethi nogobela emhlabeni ayingitshela nogobela ubalika izingane uzowezwa amahlazo azovela ngoba one umuntu okuthwasisayo nje umuntu nje uthwasiswa yidlozi lakhe mawakamkhize idlozi lakamkhize zokuthwasisa ungubani uyaba kumuntu nje ungaya ngoba uyofuna ukuthi akucobelele kodwa beke wakubona ukuthi uphethe okukhulu kunokwakhe uba nomona nje ngeke ube nomona mfana njengabantu ke kusuke kuyiwa kubona kuyofuna usizo ngoba umuntu vele afina abothi unomona omunye uthi uyafika kubona ukuthi umuhle usefuna ukulala nawe omunye ufuna ukuthwebula imali yakho omunye ufuna ukuthwebula idlozi lakho uyabo izinyanga nje zibaqedile abantu besifazane zilala nabo zibaqedile uyafika umuntu besifazane uzofuna usizo inyanga iyamgibela zibagibelile mina ayikho inyanga la engathi mina ayikazi imgibela umuntu wesifazane ezofuna usizo ngamani Paul angiphathi lezi ezidumile ngibazi bonke abantu ezibagibelile bezofuna usizo vele igibele yona yabo zonke ngiyazazi yabo ukuthi lo wagibela abantu ngasikhatsini lo wagibela abantu bagibelile nje abantu uyabo azabheke phezulu umuntu kwaqa amehlo emhlophe ubezofuna usizo useyagitshelwa yabo kagibeleka akuthandwana uguquguqu nje sekuyagitshelwa nje uyabo akunankinga bengabe kuzothandwana kahle kuthandwane kube njalo kulotsholwane kube njalo akunankinga kodwa phatha yilo uyafika uyamgibela kusasa kuzomunye uyamgibela phambi kwakusasa omunye uyamgibela wena nje umgibeli nje kahle wena umgibeli ziyagibela lezi idididi lezi nqwabi idididi ziyagibela nje ziyagibela ezinye zigibela amahotela ezinye zize ku Cape Town ziyogibela yabo ezinye zibuye ziyishuthe igibela zithumela imphambili yazo sibuke nje mina mangathiwa ngiveza ngibabuke mina abantu bethi mina abantu uKing Bhaka ugxeke obani mfethu mina mangathiwa manje ngiveza amahlaza alabantu enhlaleni lokuza bebesupport la maningi kakhulu amahlaza ngawaveza kodwa wona umsebenzi wami ukuwaveza ayikho mina nginezinto mina engathi mangizikhuluma wonke umhlaba ungajika uthi hawu kanti unjani ubani ngiyakutshela yabo nje ngithi mangikhuluma into yami ngiyikhuluma mase ngibheka ukubheka kumina ngisuke ngazi ngikhuluma ngani ayikho inyanga mina engama la ithi ayikazi igibele ezinye zibagibele zibuye zimuzwe emnandi omunye ithi hayi sengiyaku-eda ke bafazini bami kade imgibeli intshontsho yabo kade imgibeli izofuna usizo ithi hayi sengiyaku-eda ke bafazi bami ithi thenja hayi kunje ziyagibela lezi idididi lezi yazi zigibela zibe nomona ithi hayi lalela ngizosala sengu-ede uzongi-eda hayi ngizoku-eda hayi uzothina anginankinga ngizoku-eda hayi ngeke vele uyazi hayi ziyagibela lezi inyoni lezi so nje ngenhlanhla silo sibiza amagama abantu sithi unje ubani ngaphela uyena oyigibelelayo kodwa sengisho ukuthi nje ekugcineni angingahlukunyaza abantu besifazane noma ngayiphi indlela ayisuka ngiyakutshela yonke into ayikho abanye bethi bawinisa ngemoto beqamba mangakuhlaza nje mangaze kuthiwa nje abanye bethi banjani iziningi lezi zinto bafethu ukunje asifuni phela kuthiwe sikhuluma indaba zabantu kodwa nje mina ayikho umuntu ongangizela ngobuso nje mina ayikho into engingayazi yabo ayikho into engingayazi thola ukuthi omunye umuntu kwaleyonto ayikho ngisho egameni lakhe ekuba nje ngizothi ngiyophisana ngemoto kwaleyo moto ephisana ngayo ayikho ngisho egameni lami suka sithi suka ukunje kuphela ngeke ngilongiveza izindaba zabantu la ngoba kuona umsebenzi wami kodwa kumele abantu besifazane ngibavikele abangavele bagitshele noma kanjani ngaphandle umuntu manivumelene ukuthi hayi mfethu vele ngisingile nami kanje siyayithandanela hayi phela vele ngeke uloku uqala uthana nobani ngasikhatsini yabo kodwa hayi gitshelwane kurujwana nje gitshelane emaphasi nje ugunqu kuyagitshelwa yilo ushiya indoda endlini uzofuna usizo la wena usubona into yokugitshelwa uedi inkinga mo kuyena ayisuka mina ngiyazikhulumela ngaphandle kokusatshisa nokusaba ke yabo yikho into engayikhulumi mina bafethu
ngasho mina kuqala ngathi bafethu ayikho into ekuthiwa emagunda nalanda imali igubhi landa imali ayikho leyo nto. Into eyenzakalayo imali nje ukuthi kanjani uyavela ulayini imali uyintshontshe. Uma uyintshontshile futhi imali akwazi ukuyintshontsha thina siyakuhlonipha ngoba siyakubotha hayi awubambanga nkunzi yamuntu nani uyirobhele ibank noma wenzeni asinankinga ngesizwe kanjalo sikuphazamisa ngoba into engayifuni mina ehlukumeza umuntu. Kodwa nje uma uyisebenzele ibank wayisebenzela isitolo thizeni ndawana thizeni ngeke siyiphazamise leyo nto. Thina ngiyona phela inyoni mina. Ngiyona phela impatha ke egcineni. Kodwa mawuzobulala umuntu wesifazane ugqekezela abantu ntshontshe imoto zomuntu omnyama oyizamelayo uthatha imali yomuntu echaza ukuthi ayokugcina uyithathe wazi kahle ngeke uzumsize ngoba ukwazi ukusiza. Thina sonyanya ke soshintsheka thina ngoba thina mina ngiyathandaza mhlawumbe nazi ngiyathandaza mina ngizobona mhla ka4 mina uNkulunkulu ngikhuluma naye mina uNkulunkulu ngikhulume naye uNkulunkulu aphendule manje njengoba nginitshela ukuthi mina ayikho into engingayazi mina. Khona abantu besifazana umuntu okaphendule nge-negative comment la ubotho oyi-fake account le omunye aphendule negative comment ubotho usagitshelwa yabo kugitshelwe ngisho amadoda. Khona amadoda agitsheliwe la uxakele indoda elwa kangaka ilwele enye indoda isiyagitshelwa. Konakele yabo konakele nje emhlabeni. Amadoda abuya agibelane wodwa amadoda agibelane yabo ubona indoda ukuthi ayikeke badoda le ndoda le akodwa mfethu uyaziza ukuthi uthini mfethu ungasho kanjani ukuthi akuyeke abantu besifazane bagitshele mfethu ngoba basuke bexakekile abantu besifazane endichazile ngathi izingane lezi. Mfethu lalela la awukwazi ukuthi abantu besifazane abayeke bagitshelwe bafethu ngomuntu wesifazane usuke senkingeni eyofuna usizo. Kahleni bafethu ayingeke. Awusuka leni madoda cha ukuthi ngingene kabi la ngiphatheke kabi yabo ngiphatheke kabi ngalento ukubona umuntu wesifazane thubani namhla noma umhla lo wase Eastern Cape lo oshawe indoda waze washona ayingene ngiphatheke kabuhlungu bafethu kabuhlungu yabo. Sezinye indaba ke seziyayingenela ngokuthi ifuna nje ukuveza ukuthi angiyona into okudlala. So mina mawuzodila nami funa ngempela isitori sakho sazi ngoba mina ngim-attack umuntu. Mina ngifana noSARS. Mina uSARS akaku-attack nama-Hawks ngifana noSARS nama-Hawks. Ama-Hawks abaku-attack ngenabo ubufakazi. uSARS akaku-attack engekabi nabo ubufakazi bokuthi wena i-tax awuyikhokhi. Uqoqa whatever kudingayo ukuze ngelinye ilanga mawusuthi wena uthi akuvezele ukuthi hayi lalela la nakho la usala khona. Nami nginjalo ungaboni nje nginendoda engingayizwa noma amadoda engingawezwa okwazi nabo bonke ubufakazi bokuthi ba ama-scam. Ngisekunabo bonke umehluko angiyena umuntu ovele azo exposeana la ngeke ngiyenze leyo kodwa ngiyabugodla for those rainy days. Uyothi umuntu imzwane engizela ngobuso ngelinye ilanga ngavele ngelidedele ibhomu bese yabotha hayi inkosi ngempela bese yahlehla. Yikho into engakwazi ukuyicheck akho into engayicheckile mina. Abo ngibuza komunye umfundisi wale eGoli owayenenzipho ezindi wathethe ungizela ngobuso sikukhozi FM ngavele ngamtshela ngenyanga yakhe yaseMalawi ngamtshela ngenzipho ukuthi waye ngayinquma ngamtshela ukuthi ngizomphuphisa kanjani kwaphela nya ufakazi usibubuthelezi kokhozi FM lapho ngitshele emoyeni omroza bavele bangikhatha bavele basikhatha wakwezwaphi i-interview kade kuthiwa izoba u30 minutes bayikhathe kusawu 10 minutes ngoba uKing Bucket dedela amabhomu wathethe ngathi baba uthini awume ngikhulume nawe ngikutsheleke zikabhoqo manje njengamanje wena inyanga yakhe kanje into engizoyenza manje mina ngeke ngidile nawe ngizodila nenyanga yakho ngizophuphisa inyanga yakho uzothuthi uyakuyona ngeke isakwazi ukukusiza ka4 khona uzoshona phansi ngoba ngizophuphisa la ulanda khona amandla ngeke ngilo ngikhuluma nawe ngoba uzolokuphika la kungcono ngivele nje uphuphisa la ulanda khona amandla ungavele ngashona khona sengibonile ithi la eMalawi ngashona khona spiritual phela ngiyinkosi ngiyindodana kaNkuluNkulu mina gobela wami usemazulwini uNkulunkulu khona all over
mase ngikhalile sengikhale kokugcina ngci ngiphathi mangizonyukela ngisho entabeni nje ukhala entabeni sengikhala koncika ngci ukuyibona ingane yakho mayisikhala kuwena wenza noma yini nami mase ngikhalile kwami ugobela sengithe nangu bafakaza ngawo amanga lemhlabeni bayasithuka thina esifakaza ngawo iqiniso esazi amandla akho nakho bethi ngikhali awu phenduka waphelelaphi nje manje kwathula nya zakhe akusekho nzipho ezinde ezigcwele la manje phethe thina oking bhaka manje yabo ay nangiya ukhanyile Mahlangu uthi King Bhaka uzanini phesheya kuyilwandle kukhona okumele sikulungise phesheya kwelwandle ngafika noma yinini baningi kakhulu abalandeli bami abase UK baningi kakhulu abase UK ngafika nje noma yinini futhi mangiza khona ngeke ngilonge ibhukhela ithikithi engase nje ngithi nje ngiyeze UK month end wonke umuntu ole anga offer phela banemali abanye bama bali bango offerisha ukungenzela ithikithi le banoyi abangeke ngibhukhele ihotela bangangibhukhela ekuseni bangase ngithi ngiyeza bangajabula bafu bangenza noma yini ko UK yabo ukuthi nje kuphela nje yonke into nesikhathi sayo. Hayi mina nje ngiyakhuluma mina ngaphandle kokusatshiswa nokusaba kodwa ngeke ungificeke ngilo ngiveza amahlazo wabantu ngithi hayi ubani nje kodwa nje ngithi nginiqwashise ukuthi angisoze mina ngakhuluma into engagcwele ngayo mawungizwa ngikhuluma okwazi ngiyasazi isitori sami mawungizwa ngikhuluma nje okwazi ukuthi I King Bhaka uyasazi isitori cha bafethu let me valelisa to you until tomorrow sobona nani ukuthi nje ngidown akumnandi nje ukubona abantu besifazane bebhoqwa amadoda in the name of love akumnandi bafethu akumnandi kanti mina ngiyakholelwa emadodeni ukuthi ahlakaniphile kodwa lento ayivezi ukuhlakanipha ukuthi ngempela iziyongcwatshwa ingane yabantu iniksi sebuqhakazile iziyongcwatshwa ngempela kanti iqale iya ukudla kwenduku manje iyoba ukudla komhlabathi hayi ngeke madoda hayi ngempela thula duna la khondoda yakuthinta ngikhona mntanami kungenzeka noma yini yabo hayi kungcono ukuboshwa thiwe uboshwe ngoba ubuzama imali hayi lokho nje siyaphakamisa lapho nawe phela uyiphatha kodwa hayi ukuthi ngempela usongazobulala umuntu esifazane hayi cha ake ngivalelise papa yini nje ake ngifunde ama comment kuqala kodwa nangiya uhalisani Getsemani kodwa impi yenu zinyanga uthini kodwa impeni zinyanga asingeni asinazi nisukaphi futhi nibangani asazi hayi la wena understand wena kanti inhloboni la thina sikhuluma ngomuntu la obulale ilo umuntu wesifazane sikhuluma ukuthi abantu besifazane abangahlukunyezwa sengiveza ukuthi abantu besifazane abahlukumezekile ngoba bakwazi ukuthi bathi beyofuna usizo uthola ukuthi ngendlela ababuye bathathe ngayo kunokuthi umuntu athole usizo avela gitshelwe avela gitshelwe yabo sengiyaveza ukuthi abantu besifazane ibona abagcina behlukunyezwa ngendlela eziningi akungahlukunyezwa abantu yindaba uthi kuliwa nenyanga wena ngoba la mina ngikhuluma ngokuvikela umuntu ukuvila abantu besifazane yabo akufanele phela inkulumo wena Getsemani uyitwiste yabo kufanele bengabe kuthiwa kuvikelwa wena yabo akufanele emsebenzini umqashi wakho bengabe kuhlukumeza sikhulumele wena bese kuthiwa kodwa King Bhaka wabafunana abaphathi cha umphatha kamuso ukuhlukumeza abaqashi abasebenze ngokukhululeka abaqashi abanikezwe imali abayifunayo uyabo awukwazi ukuthi inyunyana ithi mayithi abaqashi abanyusela imali bese ithi inkampani vele inyunyana ayisifuni thina siyile inkampani is not about ukufunana it's about abantu osebenza ngabo baya complain abathi abekho right
It's about abantu besifazane bayahlukunyezwa, bahlukunyeza abantu besilisa. It's about inyanga uma ngabe hayi zonke futhi ngeke ngiqamba amanga. Uyafika umuntu wesifazane uzofuna usizo inyanga yamgibela. Kuhle lokho makubheka wena. Yabo. Tina lana I don't have any dealings mina. Mangathiwa la kuyaliwa nomuntu thizeni ingoba lo muntu ngabe uyalwa noma abalandeli bakhe ngabe bayalwa enkathi belwa kabalandeli kusafarisha leyo muntu. Kodwa ngithi mina maningi amahlazo engwagodlile abantu ngokuhlukahlukana. Uyabo? Okukhombisa ukuthi asilwi nabo angiwavezi lawo mahlazo. Nqwaba. Sengize ngiyaveza ngithi kuyaye kuze kwenzeke ukuthi abanye bagcina bethi bawinisa imoto igcineni imoto mhlambe inikeza udadewabo noma ibodyguard noma ini. Uyabo? So into enjalo. Uyabo? Hayi kodwa ukuthi khona into ekuthiwa impi futhi impi awuyazwe nababa impi. Kusafuna sikufundise impi ukuthi into enjani impi. Nangu umuntu okhulumayo inkosi nathi Ngcobo mkhulu kunjani ngi-apply for senior position emsebenzini ngicela ungisize nazo ke into engiyifunayo mina. Yabo? Hayi wona Getsemani nje musa nje ufana nalabafana abana ama TV abo ku YouTube ayasiza la ama TV abo ukutrendisa izinto kodwa babuye babhede ihloko zabo ziyaqhatha bayaqhatha nje lama TV channel la ku YouTube ayikho into eqhatha nje ngama TV channel lawa ku YouTube. Uyabo? Ama content wabo nje wona indlela ilokuzana ama topic wabo nama title abo bawenza abe ihambe likhulu bengathi konakele ngoba mhlawumbe nawe nje uthi impi ngoba wabona i-title lapha ya ku YouTube kwathiwa izinyanga ziyalo nawo usuthi kuyaliwa bayasebenza abafana. Yabo? Bona bayasiza ngalento yabo yaka YouTube kodwa hayi bayaqhatha ibona kophaka impi labafana bama channel lapha ku YouTube. Yabo? Ngizowabala lama channel ngelinye ilanga lawa kuyiwona wona aphaka impi ayayiphaka. Futhi sekuyaziwa nje ukuthi mawufuna ukubona ukuthi impi iphaka kanjani uhambela amapha ama channel lapha ya ka YouTube sekuyaziwa nje. Yabo? Aze bayibeke ngazi ukuthi ba amasoka laba bafana kanti ngiyababona mina zinkunzi nje zishimani kwayizona lezi. Yabo? Ziqonywa ngawo lama channel awo lawe ezoyenzayo. Yabo? So nje ngiyabuka nje mithi hayi inkunzi zishimani lezi. Yabo? Baningi. Yabo? Kade ngibuka nje ngisafuna ukubona kahle ukuthi obani amagama awo ngibuye ngizonitshela nangu phaka impi babuye basize bona ngoba khona indaba ezinye babuye bayiletha ngibazi indaba bazithola phi fast kangaka labafana. Yabo? Balayithile kodwa uyabona balayithile obastet kodwa hayi bayinkunzi kuphakeni izipho azikho izipho abangazazi. Nanja unomusa mchunu uthi uqinisile impela lapho. Thina asili thina nanyanga thina yibo sili nanyanga thina oyale kuphela thina sitshela iqiniso uma uthi ubheka izinkulumo zami zonke mina ngisuke ngiqashisela abantu nje bese kuyabhonyeka ukusuke kona kusebenza ukugebenga abantu sikuyabhonyeka engathi khona okubhonyekayo kube ngathi silwa nakho lokho kanti ikona ukumekujantshwe istimela uma umekujantshwe nje sokuganda istimela sokuganda mina baningi kakhulu mina khona umuntu wakwangifonela ekwase kuthiwe akafaka imali u30,000 ngoba ube nesithi emsebenzini isithe inyanga ngizosibulala isitha sakho ngo3 days faka imali u30,000. Yabo? Ngenhlanhla qalwa ngifonela ke ngiphaka manje kunesithi emsebenzini khona inyanga ethi angifaka u30 within 3 days sobe sesifile ngathi mina ithe faka u30 what ithi angifaka u30 ngathi kulungileke mtsheleke ukuthi u30 uzowuthola kodwa akaqala abulale kuqala ke ngoba uthi ufuna sifi isitha sakho bese uyawufaka u30 uzomuza uzolwa nawe uzokuduba nangampela washo njalo hayi ake uqala ubulale kuqala ke bese ngiyawufaka u30 hawu bavele uwavele wamduba wavele wamblock. Yabo? Wavele wamduba awukwazi ukuthi uyobulala ngomuthi ngoba lo muntu omathekayo awumazi yena ukuthi uhambaphi ngoba kuyenzeka ukuthi wena uthumela umuthi kumuntu ofunafi kanti lo muntu omthumelelayo ungaphezulu kwakho ngokugadwa idlozi lakhe ungaphezulu kwakho kufana noma uzothumela uthi ufuna ukubulala uKingBhanga umuthi uzuyithatha imali yomuntu hayi ngizombulala uKingBhanga 4 days uyahlanya.
ngavele ngibulawa amahlamvu mina nempande nje namafutha uyahlanya lapho yabo nanti ake igwala ukhulani shows yo king uzofa ngeke wemfana lalela ngihambile ngibonile ngizenzile umafavuke njengedangabala yabo bathi uma bhathu wayikhulu thina sikwazi ukukhogela into umuntu esayiplana sihogela ngiphathi ke mhlawumbe awazi lebukhosini uyisima kanjani yabo hayi mhlawumbe awazi la umehluko nje ngesilo sisho ukuthi usibani wenza ukuthi kodwa umsebenzi wami kodwa mase ngishilo nje mina ngathi lalela abantu nje mina bangangiprovoke yabo ngoba ngiyena uking for nothing yeah bangangiprovoke nje abantu mina engibabuke bengiprovoke abantu kanti mina ngigudi mawuzongiyeka yabo mawuzongiyeka buka nje uma balwenga ukuthi asina inkinga kanjani nabo abo akekho umuntu ongikhonze njengaleli time futhi liyangi-understanda ke mina leli time kuthi uma balengo yabo kufana nalenyanga kuthi umzimba okhalimani ungikhonzile lo yamjita futhi uyangi-understand yabo kufuneka into kanjalo yabo ungikhonzile futhi uyangi-understand yabo kufana nalo babe kuthi uVV umkhisi naye ngangamsika wangifonela futhi wathi hayi usiyani cha ngiyayiza into eyishoyo usiyani ufuna sihlale phansi siphuze iti yabo kumnandi lapho yabo kufana nale nyanga kuthi ukhehlelezi ngeke nje uzwe bandla ingiphendula kambi noma ithini nani cha ngoba phela ngithi vele la kuyakhuliswana naye okuthi ukhehlelezi wake wabeka umbono washo wathi hayi ubhaka ngiyamazi ngimaze gadwa belungu ngimaze thandana nokheli khuma angizange ngiyithathe lento as an insult mina ngizange ngiyithathe as an insult wathi ngiyamazi lapha ilonda ko workshop angazi ngiyithathe as an insult so why thina bengabe sikhuluma ukuthi angahambi kanje waphela iyakhulunywa nje la phela egcineni mina ngiyinkosi egcineni ngiyinsizwa futhi yabo kodwa ngeke ngize ngisho ngithi abantu ukhehlelezi uyangizonda uhambe ethethethi ngithi ufuna ukungibula ngeke ngisho leyo nto mina yabo angeke ngisho leyo nto mina yabo umjita nje lo uyanaye yabo oyikhululekele kuthi ukhehlelezi umjita oyikhululekele yabo oyithandela isipani sakhe osebenza ngendlela yakhe isipani sakhe yabo nokuthi la into ebuyenzeke sengiyibonile la mangavula umlomo ngakhuluma kuvele bengazi ukuthi ngisho ukukhehlelezi kanti ziningi inyanga la eziyigebengu ezinye zaba yigebengu engakafiki ngisho eminyangeni ukhehlelezi inqwaba hayi ukuthi mangifuna manje abantu uthi ungalishonga igama kuthi wow usho kumkhulu ke lo hey even yena ukhehlelezi lekhona uyazazi inyanga ezizigebengu kakhulu yena uyazazi inyanga yabo nje yena ugenge ethi mangikhuluma athi bebuka bothi hayi ke iking yami ke la ibisho kusibani hayi kuyena mina mzwane ngisho ukhehlelezi ngaqonda ngathi namhlanje ngizokhuluma ngokhehlelezi nabalandeli bakhe angishonanga le ngathi ukukhuluma ngomabalengwe ngathi ngizokhuluma ngomabalengwe nabafana bakhe angishonanga le nale mina ngishoni le nale mina ngishoni le nale yabo mangabe sengithi mina khona izinyanga ezigangayo ingoba akuseyona ke yodwa lapho ziningi ezigangayo futhi nazo ziyazana ukuthi zigangile ezinye kodwa lapho ngeke ngidlale ngomuntu oyedwa ngithi hayi usibani hayi engeke ngiyenze leyo nto futhi nje ngiyazi la ekhona ukhehlelezi ungikhonze kakhulu la ekhona umabalenga ungikhonzile kakhulu hayi kancane la ekhona umzimba okhalimali ungikhonzile yabo ngoba phela mina egcineni mina ngiyinkosi mina ugobela usemazulwini mina kuphela kubona onogobela usemazulwini uyabo mina kuphela kubona labantu abangihloniphayo laba nami futhi engibahloniphayo in return kodwa kusho ukuthi umuntu ungamhlonipha noma ubona ukuthi khona ucophoronga awenzile uyabo kodwa hayi ukuthi mangivula umlomo nje ngakhuluma hayi usho kumkhulu nigcina nimgqilaza kwalomkhulweni enilokuni imthwesa makukhunwa nje lonithwesa yena ijoka cha nimgqila asisho mina mangabe anincane ongibuza king usho kubani ngiyokutshela ngithi ngisho kubani mina ngishonile nale mina yeah chethu ngisho angishwale nale
yabo imoto nje inqwaba kuwiniswa imoto inyanga baziwinisile ngemoto abafundisi bawinisile semalokishini kuwinisiwe ama competition awinisile asemabhenki nani abantu bawinisile isokhozini bekuwiniswe la kwisolezo kuyawiniswa ngemoto imoto nje kuwinisiwe nje ngazo kakhulu yabo manje ngifuna ungibuza ubani mina ngifihli ngiyosho ukuthi bani kodwa ayikho ifile yomuntu engenayo ke mina yabo so ngithi ngiyicacise nje leyo ukuthi angingathi mangabe ngivula umlomo la kube ngazi ukuthi ngisho kokhehlelezi noma ngisho kumabalenge out yami ngikhonzile that time ethi umabalenge yabo lightile that time yabo Hikama ngubhaka isibangwaza abathi ngabile bathi ngibale bathi ngizenzile bathi wathi into bhaka udakwe yini umfana omncane phuqa qemisa bafakazana ngothi oluloda lamentshise ithuluza ngahambe la ngilifica ensimini yemadoda uxamuxakele kusazonyiwa kusangenzeka noma yini uma favuke njengedanga abana madoda bathi unogwatsho bhathwa ikhulule wawuthi kuyoba njani awuzwa yini King Bhaka yini kuthi unogwatsho bhathwa ikhulule ngicela niye noma isiphi isibhedlela nimbuze King Bhaka wakwafika nesibhedlela noma isiphi niyobuza King Bhaka uke wafika nesibhedlela ukungibheke nje ma record yabo uthi nje zamo kwakhe Elliot Nzama magama ami lawa asepasini zamo kwakhe Elliot Nzama bheka ukuthi uke wangena nesibhedlela King Bhaka uguli niwe cha ziyafika idubulo nguli kodwa ngiyazikhulula ngunogwatsho bhajwa ikhulula King Bhaka kuthibe inyanga yisilaphi nje ufuna uqala understand ukuthi yini ukulapha qala uyabona makuthiwa la khaya kulanjiwe ayikho into ezodliwa ingoba kusuke kuleli khaya leli kunosathana ongenile kufuneka liphume idemons engena imali ubani umuntu ozokwenza ngena imali ozofaka imali uyena ozolapha ikhaya ngoba ikhaya lashwe imali akudliwe ayidlili ingane umuntu ozokwenza kudliwe umelaphi loyo waleli khaya uzolapha ngani ngokuthi akwazi ukuthola imali ubani kumelaphi wekhaya ubaba wekhaya Mawucabanga ukuthi umuntu akayilapha bexakekile umuntu engazi uzodlani uyabo engazi uzodlani akathi uzogeza ngani amanzi awekho uzoyenza iplan ngeke uthi ungazi uzodlani uhambe uyenyangeni uyocela irice ngeke izikuningi naye ifunela ukuthi kudla ingane zayo okusho ukuthi magulwa lekhaya obuza mawungazi magulwa lekhaya thina sikhulele emakhaya magulwa bekuba ubaba athi hambani niyokho iboza hambani ni makulokuzana kuduma izulu hambani kuyokhiwa ilekhuzana onsuku ilekhuzana le into ezizohlonywa lapha phambi komnyango la yabo didiswa izulu nje yabo lokhuzana ingane ifuna ukuphalaza nani kuthiwa hambani nyokha into ezogqulwa ziphuzwe ngokuhlukahlukana kwazo ngiqena ukubiza amakhambi ngendlela ngoba uthi mawukhuluma la umuntu ahamba ayoyikho into useyazenzela useyaphuza athi ngeze uKing Bhaka ngiqena ukwabiza ngegama lezinto ezisuke ekhiwa wobaba uyabo so sikhule nje thina uyagula kuthatha uchathathwe ushuthekwe thiwe phalaza mhlambe kuyokhiwa lapha yangaphandle amahlamvu lawa agxotshwa uphalaza usukenzana ubaba lapha usukulashwa thi unesela ushuthekwe usukulashwa yini kade kuthiwa umuntu akayilapheli yini nekuthiwa umuntu akayilapheli wapha thina sikhule abazali beyilaphela thina beyilaphela buzo baba ubuze obani thina sikhule kuyilashelwa ugule kwahambe ngizowusho kumhlonyana khiwa umhlonyana ugqume ngawo uchathe ngawo umhlonyana uyabo ungayanga nje enyangeni yini lekuthumela akayilaphi yini lekuthumela akayilaphi ngifuna ukuzwa leyo nto mina hawu kudlala umuntu ngoba zikhala ngaphansi izinduku zakhe engasakwazi ukuzilapha ngoba izinduku zakhe ziyahlulwa uyabo usethi hayi inyanga yilapha cha ushawe inkunzi engaphezulu kwakho inyanga iyayilapha kodwa mawushawe yinkunzi awukwazi ukuyilapha into enkunzi kushayile funeke na uqale uyoxhumana nezinye inkunzi ke uyabo kodwa mawushawa abantu abangaphansi kwakho mina ngikutshela mina izinyanga eziningi nezangoma mangabe kuneyinkinga la zishona esigodlweni ziyakhuluma ziyachela zimixa izintelezi ziyachela zenza yonke into egodlweni la uyabo
odokotela no nurse babuya namaphilisi le emtholampilo uthi uyafika uphuzisa izingane zakhe amaphilisi kunani imjovo uyayijova izingane zakhe uyayilaphela yini lekuthiwa umuntu akayilapheli umuntu usuke sehluleka tshela ke mina ke awungeke wena Simelane Stone uthi mkhulu wena uthwele ngalesiqhoko sikhiphe bese uhlolela umuntu ngihlolele muphi umuntu ngizovela ngikhiphisa isiqhoko wena isiqhoko sami lesi mina leyo ngaba ukhingibhaka nje ngisawubhaka mina ngangidlala iziqhoko ezikanje yabo futhi uzibhekele izizama kuzona ezithenga ko workshop lezi baba uyibheke kahle kuzona iza ko workshop lesi yabo kuzona iza ko workshop lesi uzothi ngikhiphe isiqhoko nangu udila labo ethi ifal akupha amandla akho uthi ngikhiphe isiqhoko ufuna ukubona ukuthi ngizokwazi hayibo number 1 ubani othi ngivele ngihlole nje mina akuvele nje kuhlolwe mina ngayichaza lento mina ngathi mina lento ukuthi kuthiwe kuyahlola ukuthiwa wawunesikiphe esimhlophe wawunejini khona umuntu waxabana naye khona inyawo ezikuphathayo khona ebuhlungu la emgogudlweni hayi suka ngenzi lonto mina bheke kahle mina Nanga Nkosi nathi April Ngubane uthi hey indaba yemali esheshayo engena in 24 hours qhawe hey awusichazele phela please iqhamukapi inamphumela muni ayikho into enjalo Nkosi nathi imali engena 24 hours kusuke kushawa wena ngqo lapho ke baba kusuke ushawa kusuke kufanele wena ufake imali fast within 24 hours ngoba kuyithi khona izongena ayikho into enjalo baba ungalokuthi ukhiphe imali kuthiwe khona izongena 24 hours imali yasetshenzwa kanzima awuthula dunala ngiyayizifela ngawe my king mntanami nangiya uLuyanda Botswana uthi hey is watching I can see is waving yeah wave lapho my brother Oscar Mkhithi ola ukhulekani Pendo hey uthi nogwajo bhajo azikhulula unobhajo bhajo ayikhulula mfethu lona uqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini umafa avuke njengedangabala abantu abathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi intupha kudakwe yini umfana omncane ubhoqabhoqa ibiza abafakazana ngotholo lodwa lamentshisa hayi ngezinto eziningi utholo lodwa lamentshisa uyabona makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile leyo phrase nje iyodwa it means a lot hambile ngibonile ngizenzile Kingpaka acela ungifisele unqoba izitha zama ngithi umhla ka4 sobe senza leyo nto we halalisani Gitsemani sobe senza leyo nto mfethu ngomhla ka4 June la ebukhosini niphumelele ngomningi beni bafethu siyoqinisekisa impela nje ukuthi zonke izinto nje niphatheka kahle futhi kuyanqotshwa siyoqinisekisa impela umhla ka4 June 4 June konakele 4 June kobe konakele kobe ungaphasa phezulu abaningi bobe bengibona for the first time yeah imoto zobe zingena ku gate 3 manje uThamsanqa Ngede uthi I'm your top fan King Mbaka sukani ngiyabonga mfowethu okuthinta wena kobe kuthinte mina uqobo okuthinta wena kobe kuthinte mina uqobo siyongimemeza ngiyovele nginyukele kona nje kuyentabeni ngonyukela kona nanja ufezokuhle embongiseni nkosiba uthi uthi olulodwa yes _ uthi olulodwa King Mbaka ngibona ukuba i-top fan yakho halalisana Gitsemani ngiyabonga mfowethu Gitsemani Mgredistone Njokwe uthi King Mbaka uhlezi ukhuluma iqiniso mfowethu angishoni le nale King Mbaka uyamazi jikelele hleze ephethe imali eyodwa cho angimazi King awungihlomulise noma even endala ngisebenze ngidinga nje lona iveni baba zikhona imoto la zithengwa khona bhuti wami mina nginalo iveni lidala la mfethu wami ngiyabonga ukuthi ujone ufuna usizo endaweni right kodwa cha mfethu ngeke ngikuthembe isitengekho anginalo iveni lidala bheka size King bhuti wami lamabhiza
nangiya umsizi sakhile uthi ngithi king yami bhaka nginesigcwagcwa anginamngani bayangibalekela inhlanhla nje leyo mfethu akufuneka abangani kufuneka impilo uyibheke uwedwa nje mfethu ngoba noma usufu uyofa wedwa uma ngaba abangani bekubalekela konokuhle uze ukwazi ukudla imali yakho nomndeni wakho mawusebenza abangani nje ibona babuye babe ama pullback nangiya unokuphumula Mbanyahu uthi hey king bandikwazi kwa Eli ndinawo ndinayo inkinga yendlebe hayi kuzonqotha nje mhla ka4 ufike hey indoda emadodeni tengiselothe dumezweni mnda nangiya ubheka sizwe uthi ngithi king bhuti wami mina ngifuna ukuthwala king ungangisiza ukuba ngithwale ngazofuna ukuthwalani kodwa mfethu kodwa ke sokhuluma mawususho ukuthi yini ofuna ukuyithwala ukuze sibone ukuthi iyathwaleka yini lo ofuna ukuyithwala bhuti wami nangiya uSimza Mnonzi uthi ngithi king bhaka sinyale sikhashana can we somehow send our request somehow asking from Swaziland of course you can send your request mfethu king ngicela ungiqashe ngizokwenzela ingadi lapho ngidinga umsebenzi ngiyacela king uthamsanga ngithi loyo mzukulu kanomonelana uthi busa king bhaka busa awu nangu sicela uZulu king bhaka njula buchopho njengami awu ke ngiyajabula bengabe kanti ukuthi ngempela siyafana akekho umuntu ekuthiwa mina ngizwani naye bafethu akekho njengamanje mina nginjena ke mina ngine straight talk ne ngeke mina ngilale ngivuke ngithi khona inyanga engangifuna hayi ngeke ngikwenze lokho mina bafethu hayi ngeke ngikwenze lokho mina ngeke ngikwenze ilevel yami yokuhlakanipha nokulayitha nepower inkulu kakhulu ukuthi ngathi umuntu ongangifuna bangikhonze ukubhubha inkinga kunala ma channel lapha ku YouTube hayi awaqhathani we yabo nje ngikhuluma lana nje bazobona sebeyikhathi inkulumo yami bazoyikhatha bayikhathi kuthiwa uking bhaka uthe wathi akumaxoki ngathi labafazi bakudala babejahana ngeziqwayi sekuthuba ukhuluma ngami ngingekho ngaze yaphela lapha indaba ukuthatha iziqwayi uhambe uyoma nje emgwaqweni noma estopini noma emfuleni ulinda umuntu ofuna ukumsakaza ngesiqwayi abafazi bakudala babe walwela amadoda kwakuphatha iziqwayi kufinqwe kunyuse umuntu athi unyusa iphinifa kanti usesivezela amathanga awusho ngani ukuthi king bhaka kusho utabane bayeni nangi yaphana usihle meyiwa uthi thank you my king thank you very much mfethu sukani madoda hayi ke ongapheli kuyahlola bafethu bekumnandi sindawonye akuvaleliseke beke ngangena nje ngcono bengabe ngingangenile bengathi ungahlala kuze kuyovalwa bengathi ungahlala kuze kuyovala kuyoze kuyovalwa bengathi ungahlala kuze kuyovalwa kuyoze kuyovalwa ayibo nangu uStuduze uba uStuduzo sibiya king bhaka uyazi ngendlela engikuthanda ngayo ngathi uthini babaleka uStuduzo King ngicela kusebenzisa lo msebenzi wakho kumbuso sithi ngambamba nangu omunye ulokhuzana umuntu lapha oqhathizwe ekuthiwa umbuso wayiveza umbuso hayi kodwa uyaphusha boy lapha ku-YouTube naye uqhathizwe nawe omunye wabo wembuso media nawe uqhathizwe mfana lapha hayi kodwa baba ninawo ama content kodwa hayi kona niyaqova kodwa izwe kodwa hayi kona ninawo ama content mfana ngeke ibe namona egcineni lento ngoba ngiyabona ukuthi ama subscribers ayangena impela hayi lungile mfana wami ngithanda nje ngoba usuphumele ubala
hayi niyaqhatha kodwa izwe wembuso media lapha ku YouTube. Ngiyabona nje bengabe niya kumbuso media ku YouTube nizombona akaqhatha iyiphi lelo khoza le comment yakhe. Hey wayijuba namhlanje lo mfana wavele wacela. Wayijuba namhlanje uzwile ukuthi sengiyaqala ngiyakhuluma umbuso ngisho ngathi ngizobasho. Wavele wayiveza umbuso. Hayi kodwa mfana nayo icontent ngibone ngisho indaba oyithathelayo zinamandla. Hayi kodwa niyaqhatha futhi. Hayi niyaqhatha futhi. Wey angisamboni. Wangisamboni. Hey ngithi ngiyamphutuma ngiyambheka. Wangisambona umbuso media. Wangisambona. Hayi kodwa niyinkunzi bafana ke hlanhla ke ngilayithile nje mina ngiyabona niyasebenza. Hayi nisebenza ngokuqhatha abafana. Nisebenza ngokuqhatha. Hibo. Hayibo. Cha bengicela ukuvalelisa abafethu. Bengicela ukuvalelisa abafethu ningadinwa. Bye bye yini ngiyabonga.